Hey bafethu, sinenzani isisu? Awucomment, awuze esixoxe, ungitshele sikwenzani isisu. Ngiyazi aze sixoxe. But sengithola ubufakazi obanele ukuthola ukuthi umhlaba wonke, out of 100% umhlaba wonke, at least 30% of us are going through inkinga yesisu. So awungitshele sikwenzani isisu. Tell me, tell me your own experience. Nami ngizokutshela ngawami and uzomangala ukuthi siyafana. We are all going through the same thing and it's spiritual, it's not medical. Hayi cha, nibekezele ngane zakwethu, isimo esidlulayo. Khona isimo esenzakalayo lapha na, isimo samagobongo njalo njalo. Ama chakra basically, ngoba lisathusa igama elithi amagobongo. Yeah, i-solar plexus nje, hey, yeah, it's doing the most. Yeah. But anyway, share your experience. Sikwenzani isisu? Yeah, even if we never talked about it, but you know you're going through it. Sivele sigcwala umoya, sikhuva sikhale la, kube nje yasifasa amathumbu, kube inkinga nje. Tell me your experience. Come share.